Sanibonani emakhaya kubona bonke abathandi bomculo kaMaskandi nabo bonke nje abathandi bomculo lo bingelelayo uDumakahle wakwaNkosi ozala wahamba nobani wamasonto phansi eFryhead eNgoje esigodini saseMpumazi. Yapulazi lami ngiyathanda inkinga leyodwa. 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 Njengomhlanje ngithe angithathele ithuba ngizonethulela umsebenzi wami omusha engizokhipha kuyo lenyanga le uJuly ozophuma ngomhla ka27. Ngizokhipha ngaphansi kwenkampani iIGP. Uthina impisi kolfana kusasa uzonginyutha lakho namhlanje uthangifana kusasa. Uthina impisi kolfana kusasa uzonginyutha lakho namhlanje uthangifana kusasa. Uthina impisi kolfana kusasa uzonginyutha lakho namhlanje uthangifana kusasa. Ngiyathanda Amanda lenkhuluma naye. Ngithanda ukuthi ngibonge kakhulu uKhuzani kwaNkosi nethuba kathe wangipha lona ngokuthi alule isandla kimina ukuthi ngizosebenzisana naye. Akwenzile ukukhulu kakhulu futhi ke ukhombise ukuthi umuntu ekhathalela ikusasa lomuntu ukuthi likhulele phambili ngoba inkonzo semathondeni njengoba sikhula nje sikhulela ngokukhulisa umculo. Ngithanda futhi ukuthi ngibonge kakhulu na umbongeleni uMbokazulu uyona ndoda engithathe phansi nginelutho yangibeka kule izinto sengilona manje ngitheni ngigcina sengibona ngo-IGP inkampani enkulu ebukhulu kakhulu lokho. Ngithanda futhi ngibonge kakhulu abantu esebenzisana nabo njengoThuthani noMaqhude noPhathaphatha indlela sibambisana ngayo masisebenzisana nokuhloniphana nje abakwenzayo. Bese ngizoqala ukuthanda ukuthi ngimthembise umsebenzi omuhle kakhulu engizolethela wona naneni yazi ukuthi umuntu odume ngengoma enomlayezo ezakhayo kakhulu. Ngizoqala ukuthi nje ngililandele igama lami lathisha othisha ukuthi ngiphinde ngiluleke abanye amaskandi abaculayo njengoba bacula ukuthi bafowethu njengoba nje sicula nje kuney'ngane eseyikoleni abafana nosisi abasafisa ukuthi becule. So bafisa ukuthi okuningi bekubukele kithi ukuthi thina esikwenzayo kuyakha yini futhi bafundisane. So thina into engiyibukayo kunina enginiyalayo ake siyeke ukuhambisa phambili ukugqoka, ake siyeke ukuthi sihambisa kakhulu ingezo phambili, ake siculeni bafowethu ukuze abantu abasafisa ukuthi bengene endimeni yomculo bebe nogqozi futhi bengene benesifundo sokuthi bene-challenge futhi ukuthi uma singene emculweni nathi sithi saphezulu iflego yomculo. Uma ukuthi kanehlula lokho ngcono mkhiphe iy'mpahla kuthiwa nje ngosuku oluthile sinile kusibambani uzokhipha iy'mpahla ngoba nisacule senigqoke kuphela. Ngizela amadodana amahlanu yamabili aboshiwe amathathu asingabe khona. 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 Ngizophinde futhi ngithathele ithuba ngibonge kakhulu abasakazi nazo zonke iy'teshi zemsakazo ezisidumisayo nezisikhangisayo kubantu ngoba abantu babuye besizwe khona emsakazweni okuyiwona kwenza ukuthi begcine beyile ey'toro bayothenga umculo wethu. Bese ngibonga futhi ney'ntatheli ezisibhalayo emaphepheni emagona okuhle esikwenzayo. Ngibonga nabahleli bemicimbi
ithuba abasipha lona ngokusiqasha ngoba njengoba sisemculweni siphilisa abantu yabo ngengoma kodwa futhi kubuye ibhizinisi umculo. Ngishayisa lothi kuleyo ndawo. Ngithanda ukuthi ngiphinde ngibonga kakhulu nabalandeli bomculo kaMaskandi bonke. Bese ngibonga ikakhulukazi ezika-Grey Nation eze-Apple ehamba nothisha wothisha. Ngicela ukuthi bafowethu niqhubeke njalo nibambe lapho. Njengomuntu oculela isizwe sonke nginxusa wonke umuntu ukuthi lesi sidima iphuma ayithenga ngoba nani nizoyizwela into engiza nayo. Kunamaningi akhona lapha phakathi. Nani nizoyibonela kodwa nje niyazi ukuthi lokhu ngaqala ukushaya ingoma ngaze ngishaya ingoma encane. So ngithi nje kulonyaka uzogijimela endlini encane ingoma encane. Ngiyasikhipha isikole manje. School out.